Wabanye mhlambe wena uhleli nje uwena ofanele uqasha abantu. Yebo. Ngebhizinisi ofanele ulenze. Kusele kushoda nje uthaqale. Yes, uNkulunkulu mekubusisa ukubusisela abanye abantu. Awaphinde futhi lawo mazwi. Ngoba isilo sisazovumbuka la esithi umhlaba wonke uyobukhuleka kuso. Athi uNkulunkulu lapho abantu bayobe bamkela uphawu. Sikuzwileke ukuthi isabathi luwuphawu lwaphakade. Yes. Nalo lizobe lamkelisa abantu uphawu. Isabatha igama. Igama losuku. Yes. Ngisazoyichaza ke nayo. Okay. Leli igama elithi Sabathi igama linegama likaNkulunkulu phakathi. Oh. Yes. Okay. Umdali lo ubaba. Yes. Yes, negama lakhe. Okay. Yes, njengoba ethi igama lika Jehova yisabatha elingcwele lika Jehova. Angithi igama lakhe uNkulunkulu. So njengoba ethi elingcwele lika Jehova. Asiye ku Exodus 20 verse 8. Sifunda uverse 8 ngoba sifunda ngesabatha. Lisemthethweni eyishumi. Yes. Lu umthetho. Yebo. From endalweni. Nalana ke mase sebephumileke. Mase uphumile ebugqilini usuzophila ke ngokwentando yami. Yeah. Okay. Utshela uIsrayeli. Yes, utshela uIsrayeli. uNkulunkulu yini indaba yonke into eyibhalele ebhalwe ngoba ibona uAbraham uyena owalalela. Uthanda abantu abalalelayo. Yeah. Walishumayela ivangeli ngoIsrayeli ukuze nathi sikwazi ukuphenduka. Yes. So asifundeni ku verse 8. Uthini uverse 8? Uthi khumbula. Ukhunjuzwa into osake watshelwa yona ngithi. Yes. Ngeke ukhumbule into ongakazwatshelwa yona. Yes. Ngoba ngesikhathi besebegqilazikile lapha bangisi babesebenza. Lana sazani naNkulunkulu wenu nina. Lento yeni yesabatha thina ngeke size silokhunje. Ngeke size sisimele noma asingeni. Nizokwenza izosebenza ngoba thina asimkhonza uNkulunkulu. Iyona lento yenza ukuthi uNkulunkulu ke manje useyabakhumbuza ngoba babe ngasa lapha eGibhithe babe ngamkwazi ukumkhonza uNkulunkulu. So babe setshenziswa begqilazo waze wabakhulula. So ke manje kusethi ke khumbula usuku. Khumbula usuku lwesabatha. Yes. Ulungcwelise. Ngiyabona. Sozwa ukuthi ke ulungcwelisa kanjani. U9 izinsuku ezisithupha uyakusebenza. Yes. Wenze wonke umsebenzi wakho. Izinsuku ezisithupha uyakusebenza. Wenze wonke umsebenzi. uNkulunkulu usebenza izinsuku engaki? Ezisithupha. Bangifunze, bangikhonze. Njengoba uNkulunkulu enzile. Yes. Sebenzile 6 days. Wathi lolo lokuqala, lolo lwesibili, lolo lwesithathu. Wena kozozihlela ilento eyambulela kimi. Wena kozozihlela ukuthi ngosuku lokuqala ngenza ini. Hayi lento njengoba ngisho ukuthi abantu bayafuna ukwenza bazigqilaze, bafuna ukusebenza, bahlala ngasebenzi angenzi lutho endlini. Sikhuluma sizoyibuka nalento yokuthi ngoba abantu bazi ukuthi ukusebenza ukuqashwa. Okay, Oh, maningi amatopic owathatha inkinga manje ukuthi sisazoyibuka andasemani. Ngenzela ukuthi singa khona uzoyi-understand, khona umuntu ezo-understand kahle. Uthi uNkulunkulu ubusuyifakile leya uyithi ke kancane sizwe. Hayi sazovela lento yokusebenza khulile. Okay. Sazovela babusha. Sazovela lento yokusebenza. Kepha usuku okay. Kepha izinsuku ezisithupha uyakusebenza uwenze wonke umsebenzi. Umsebenzi wabani? Wakho. Owami, yes. Wakho wami. Yonke into engifuna ukuyenza. Ngiyenze kule 6 days. Mesingayibuka kancane ngoba baza abantu ukuthi
fanele ngiqashwe. uNkulunkulu wengazange asidalela ukuqashwa. Wesenze sabaqashi. Thina esiqashayo. Uzoyizwa. Uzosebenza wenze wonke. Lapha ngesikhathi emdala ensimini yaseEdeni. Embeka wathi akayinakekele insimi kona kusebenza lokho. Yeah. Washo njalo. Wathi ke mase omunye into umsebenzi ka ayewenza uAdam wathi uNkulunkulu akayinakekeleke insimi ayigcine i-rights. Yebo. Ngicabanga ukuthi kulokho nje. Kukhona nje Ku chapter 2. uchapter 2 ukuthi ke akayigcine before nesemnikileke ukuthi lo ulona esemtshelileke wamtshela ukuthi lo munye awuyukuyidla le uzoyidla le ungawudla ungawuthinti lo kodwa wasethi ke akayinakekele insimi. Yes. Onakho verse 15 uJehova uNkulunkulu wayesemthatha umuntu wambeka ensimini yaseEdeni ukuba ayilima igcine. Yes. Wayesebenza ke unakekela ini lensimi le angithi uyena ozodla kuyona. Yes. Sebenza ke unikeziwe nje akukona ukuthi ene lo mthetho le eyishumi ukuthi iqhamuka kubantwana bakwaIsrael ikhona lapha endalweni. Noma ingaveli ngoba phela ene iBhayibheli lancishiswa. Yes. Kodwa sothatha lokhu ke okukhona kodwa alincishiswanga uNkulunkulu balikhipha bona kodwa ngoba nako ukubulala ngoba ngesikhathi lo esembulele phela wayevuma wayejabula uNkulunkulu phela kube kuthiwa babenganikwanga umthetho ukuthi bangabulali njengoba ukhona nala ukuthi ungabulali. Lemthetho akukona ukuthi le iqhamuka ku-Exodus 20 as if yayingekho. Okay. Yeah, ngiyakuzwa. Masithi ke siyabona ukuthi kuthiwa isebenza kwedalela ukuthi asebenze umuntu. Na wena phela ozodla la nakekela lensimu le ukuze ukwazi ukudle kahle ke. So ke uyakusebenza izinsuku eziyisithupha sengilaphi ngilokhunje verse 9 insuku ezithupha yakusebenza wenza umsebenzi wakho naye kuthiwa akasebenza naki ingadi kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha lika Jehova uJehova ubani uNkulunkulu wakho. Yes. Ayukusebenza umsebenzi ngalo wena nendodana yakho nendodakazi yakho nenciki yakho nencikazi yakho nezinkomo zakho nomfokazi osemzini wakho. Yonke into yakho inceke isisebenzi sakho ngithi. Yes. Njengoba uthi uNkulunkulu wesidalela ukuthi thina ithine solo khunja noma yini umsebenzi akukona ukuthi ngoba ngiqashiwe kuphela nawo ongasebenzi nawe. Ukhona umsebenzi ofanele uwenze. Abanye lento yokuqashwa ivela nje ngokuthi ngani angazi kodwa ngesystem yezo. Yes nazoke ayiveli uNkulunkulu uthe sizosebenza sibone ukuthi siphila ngani akukona futhi ukuthi ufanele uphile ngokuthi uqashwe kuphela ukuze uphile. Sinaleyo nto lesibeke emqondweni ukuthi ke angisebenzi abantu bagcwele ethawini bayadayisa. Yeah. Noma yini leyo nje obonayo ukuthi ungaphila ngayo. Akubona bonke abantu abayoqashwa sengisho ukuthi abantu ungaze uloku ukhala. Uzothi ukhuluma ngoba phela uyasebenza hayi ngeke ngahlala ngangasebenza. Kodwa ngangiphila. Yeah. Yakuzwa. Ngeke ngahlala ngivelanga ngasebenza. Yeah. Wabanye mhlambe wena uhleli nje uwena ufanele uqasha abantu. Yebo. Ngebusiness ofanele ulenze. Kusele kushoda nje uthaqale. Yes, ufuna ukuqashwa. Manje nayi inkinga. Ufuna ukuhola imali encane. Yo, kanti yena ozoholela abantu. Bezoqasha. Abaholela. Ngiyakuzwa. Uyacabanga ukuthi uzohola imali engaphezulu kwale oyosebenza. Ngoba njengoba ngiyomsebenzela lo yena uthola imali eningi nami. Yes.
mina ngithola nje lelo leyo nje angibonga ngayo. uyabona wena uzolokhunja abantu Yebo. khuleka think about it ukhuleka njoba uNkulunkulu ngingawutholi umsebenzi khona abantu abane hayi mina nje angiqashwa nginebha awunali ibhadi Yeah. Ngiyakuzwa. alikho ibhadi ayikho into ekuthiwa ibhadi Mhm. no nani wena ongafuni nje wena ufuna ukwenza ngendlela yakho Yeah. kanti kukhona abantu abazosizakala abafanele bathole imali ngaphansi kwakho njobe esho wena njengoba ethi wena akakhulumi la nokuthi mhlambe ukhuluma no bonke labantu ukhuluma nabo futhi each and everyone lana isizweni la wena unesebenzi kusho ukuthi ngeke ilanga nawe babushabani fanele ube nezisebenzi Yeah. Yebo. Ngiyakuzwa. Ngo njengoba ethi eneke wena nenceke yakho nezingane zakho nenceke yakho incekazi yakho nenkomo zakho nomfokazi osendlini wakho nabantu abantu abafuni nezindlu zabo abantu abafuni abantu bahluphekile abantu bahlele emigaqweni abantu hayi abafuni uNkulunkulu mekubusisa ukubusisela abanye abantu Awaphinde futhi lawo mazwi. uNkulunkulu mengibusisa angahlambe mhlambe ngibhekise kubona ngibhekise kumina Yep. uNkulunkulu mengibusisa mina nili ungibusisela abanye abantu asuyeke nomoya Hope ukuzwakele. Yebo. nobugodla Yes. mali yami ingakho ngithe ngiza la ngathi uNkulunkulu uzobathinta Yebo. ngoba akusiyona eyabo Yawuzwa ke mina ngitshela ngathi mina igolide nesiliva elapha akumele kuba khona abantu lithi la nomfokazi Yeah. akanamuzi lo muntu Yebo. kusimela ukuba nabantu esibahlalisayo abangenazi izindlu uno 10 room akuna uyagonquza Hey. kodwa kunabantu bayarenta ngabe uNkulunkulu happy hayi ngiyazibuzela itopic yangelinye ilanga ya ngelinye ilanga ngabe uhappy uNkulunkulu uzujabula impela wena une big house ngine big house yabona mina ngihlala ekhaya kodwa nje mekathi umuntu nje hayi abazali bami bandla ngizoba nitshelizwe ngithi hayi nalizi asimhlaliseni mekukhona umuntu odinga ukuhlala nama kamera khona ngoba tshelizwe ngithi hayi ngibafundisizwe usho uNkulunkulu unomfokazi osemzini wakhe naye ke mesehlala hayi ukuthi angisho ukuthi abantu sengisho ukuthi asibeni sibheke kade asibeni nothando sibe nozwelo ngiyazi abantu bazo kule party nje bazothi phela igebengu ukuthi athathe phela nawe ngeke uthathe noma yini hayi ukuthi phela usizoqhamuka nje nawe uthe uNkulunkulu ahlakaniphe yes uthe ahlakaniphe awuvela kuzovela kuqhamuka buka nje mina ngisuka le koGoli ko Maritzburg ngangena nje kaMama Rose ngahlala yebo uyabona ngisuka le free hayibo okay we ileyo nto ke futhi wageza hayibo ngadla wadla futhi hayibo ngingaqalanga nobabushabangu wangigqiqizelela wangweda uyabona so ngifuna ukuveza leyo part nayi lana wakhuluma ngesabatha manje wasukhuluma nansi nje lana nomfokazi yes kunabantu abazohlala la mhlambe abanye ke uqashisileke it's fine nalabantu abaqashile lana wena uthi uNkulunkulu nomuntu noma ngabe umqashisile uzolalela wena okay ngoba wena izwi lakhe eligcinayo ye nokuthi wena uNkulunkulu sibeke kwayithina esiphethe yes wena ophethe wena owner kahle uNkulunkulu usenze sama owner we owner wena noma ungakabi nalutho kodwa ngelinye ilanga wena oyi owner ezolalela uNkulunkulu lokusho uNkulunkulu mawuqashisile la iqashi zakho izisebenzi abakusebenzelayo khona into enziwa ayenziwa abazalwane bayakholwa bayakhonza isebenzi siyasebenza uyahamba inokhonza yabona leli izwi lisicorrect entweni eningi yeah incekukazi yakho
Inceku umuntu okukhonza okusebenzelayo. Ingakho uJesu ethi mesifuna ukuba khusime sibince sibiyisebenzi. Yes. Simele ukuba isebenzi ungezwa nje kuthiwa inceke isisebenzi. Hayi umuntu ophakanyiswa. Hayi ophake isebenzi. Yourself. Yes. So lana ke nabantu abafane siyabo izosicorrect entweni eziningi. Siyakholwa sigqilaza abantu. Asifuni bayo kodwa sithi siyakholwa. Uyabona lo nkulunkulu simkhonzayo uyathukeka. Bayibasho ngisebenza ngisho nangi bayakhamba bayokhonza noma ngabe ukhenza ngesonto akunankinga uyokhonza kodwa usebenzisa abantu. Uthi bona bangakhonza. Umuphi lo nkulunkulu omkhonzayo? Nangu nje uthi ene nencikazi yakho nenciki yakho nenkomo zakho inkomo zakho abanye inkomo zabo sekwamakhumbi imoto. Yebo. Uqhelaza abantu bayasebenza nokhonza. Umuphi lo nkulunkulu omkhonzayo? Abaphumuli. Nangu kusho uNkulunkulu. Mase kethi ngokuba ngezinsuku ezisithupha naso ke isizathu sokuthi njengoba wena mina ngiphumula ngokuba ngezinsuku ezisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba. Wasebenza ngithi lo lwandle nakho konke siyabala okuko waphumula ngosuku lwesikhombisa ngalokho kuJehova walubusisa usuku lwesabatha walingcwelisa. Bakithi lubusisiwe lungcwelisiwe lona lawo mazwi. Yes. Siya ku 23 verse 2. Okay. Ku verse 12. Izinsuku ezisithupha wosebenza umsebenzi wakho wenza umsebenzi wakho. Uthe sikuphi manje? Exodus 23. Verse 12. Verse 12. Okay, yes, okay. Uyosebenza wenze umsebenzi wakho. Umsebenzi wakho uphumule ngosuku lwesikhombisa. Ukuba inkabi yakho nembongo uyachaza ke yakho neziphumule bahlonyelelwe indodakazi enceke yakho nomfokazi. Nomuntu ogongobele la nomuntu omcuphisile nomuntu omhlalisile. Yes. Hayi ukuthi wena wedwa nakho konke kwakho. Yebo. Yes. Mesithi ke isabatha luyilokhunja ligama asibuke leye igama ke ukuthi leli gama elithi Sabbath igama elithi Sabbath igama lesHebheru. iBhayibheli libhalwe ngolimi lesHebheru. Elithi Shabbat. Shabbat SHABBAT Shabbat. Okay. Hebrews. Elisho rest njengoba lithi ukuphumula. Mase kuthi ngesingisi Sabbath. uShabbat SHA. Yes. BBAT. Kuphelela kuthi right? Noma ngingazi kodwa ngathi kubhaleke kanjalo. Okay. NgokwesiGreek. NgokwesiHebheru. USAB kunezinto ezicommon la kufanele uzibambe. SAB Sabbaths. SABBATH. Wesingisi. Sabbaths. Shabbat Sabbaths. Isabatha. SABBATHA ngesingisi ngesizulu ke manje. Isabatha njengoba libhaliwe la. Yes. Njengoba lolu suku lona laqanjwa igama. Njengoba so ibhekisa kumuntu. Uqanjwe igama. Othi uAdam. Yes. Ngiqanjwe igama. nguNili. Yes. Ngumuntu gama lami nguNili. Leli suku linegama likaNkuluNkulu. Lo AB uAbba. Yes. Lengithi lo yes lo suka kuShabbath. Abba Father.
uAbba Father simthola phi? Simthola ngicela simvule. Yes. uAbba Father unegama likaNkulunkulu. uAbba Father simthola kuRomans chapter 8 verse 15. Ufunda nje izwi uMoya Ngcwele uyambulela nje uyakusiza nje. Romans chapter 8 sumthole ngicela umfunde baba. Verse 15 othi okay. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption, by whom we cry out, Abba, Father. Akekho lapha yaku Shabbat uAbba. uAbba khona. Ku Sabbath ukhona. Uyavela futhi. Lo uthe uNkulunkulu lisivumelwano i-covenant. Enye version ithi lifuna yami ibanga umsindo. Enye version ithi sign. It's a sign between me and you. Oh, Yes, enye version. okay. Oh. So umele usign. Njengoba lisho ngesingisi mawufunda iversion yesingisi, enye version ithi covenant, enye version ithi sign. Noma asiye kubani kuHezekiah sisavula le phone. uHezekiah chapter 20 verse 12. Okay. Simtholile ke uAbba lo khona la ku Sabbath ku Shabbat. Yes. Linegama linesigxivizo. Into mayisishayela isigxivizo. Masingabe obani basanikwa izibongo ngwakasikhakhane kwasayinwa nje ukuthi wakasikhakhakhane. Yes. Umuntu uzashintshe ngoba futhi eseshada. Nakhona futhi kushaywa isigxivizo angithi? Yebo kunjalo. Into enesigxivizo nje ungayisusa? Ayisasuki. Isinjalo. Keke. Iyona into ekhomba ukuthi lo ubelonga la. So inesigxivizo line sign ya linegama lakhe. iSabbath igama. Yeah. Usuku laqanjwa igama. Njengoba amagama lawa aqanjiwe o Sunday o Monday aqanjwa abantu kunezizathu ukuthi babe waqambelana. Nayo nesizathu ukuthi usuku lwakhe. And yazi nje futhi mawusho kanjalo siyathola ukuthi usuku lokuqala salithola usuku lwesibili nolesithathu kuze kufike kwelesithupha, but asithola amagama alezi insuku. Kodwa kuqhamuka igama even to the New Testament ayikho nje into ethi igama nje kumele lona sizofika futhi kodwa lapha ake simfunde uLokhunja uHezekiah chapter 20. uHezekiah chapter 20 cela ubufunda ngoba ngifuna lesasingisi lesilapho. Verse 13. Verse siqala ku 12. Oh 12. Okay, it like me moreover I also gave them my Sabbaths to be a sign between them and me. Nayike le sign ebengifuna. Oh. Yes. Okay. Obufuna othenga lelo ya sign le uthe lapha ya icovenant angithi yes. So sign loya S omelu sign loya AB omelu Abba uthi to the eternity njobe ishilo lapha ukuthi sivumelano saphakade siqhubeka babusha ba. Okay. Mangiqhubeka ithi that they might know that I am the Lord who sanctifies them. Uma sikhuluma by sanctification, to be sanctified, we sanctified by the word. So to ngesabatha sizongcweliswa. Sizofuna izwi lona usho njalo uJesu ku John 17 uverse 17. So usuku lokuhlala phansi siphumule ahlali phansi nje just ukuhlala phansi siya sanctifywa sisingo yabona mawuzobuka kahle ngeke ngibuke nami ngesikhathi uyasebenza ekhaya noma ngabe ugeza isitsha noma uyabe uyashanela ngoba
njoba ngikhipha lo mqondo ukuthi phela mina ngisebenzi usho njalo ayikhulumi ngokuqashwa yeah methi ene yokusebenza wena ongasebenzi ke ukuthi wena ongaqashi kwasingasho ukuthi awusebenzi ngoba nje obuhlele ekhaya uyasebenza yeah ugeza izitsha uyaklina laba bayosebenza imali akushiwo ukuthi ukusebenza ngoba ufanele uthole imali akasho njalo uNkulunkulu utheme emdala umuntu wathi akanakekela ingadi akho mali ayithola asiyizwe indaba yokumhola uthina umqondo wethu usemalini uyakwazi ukuphila nangalo uzothola omunye uphila kanjani hayibo nangu lo siseganga uphila kanjani imali ingekho angithi uNkulunkulu ke laba abasebenzayo bazothi mi okay ngiyakuzwa khona abantu abangeke basebenze ekufanele thina esisebenzayo ngoba lento yomona fanele siphume kuyona yeah bahlupheka nje laba bekungamelanga bahlupheke akekho umuntu okufanele ahlupheke bekumele akusho ukuthi uzothi sebezothi ke ushola ukuthi sina fanele sisebenzele abanye abantu bona bahlala khona abantu abangeke baqashwe fanele si understand so ngesiqashwe sonke uzoqashwa ba ngesikhathi wena usebenza wena akumina ngedwa phela mina ngizothi ngibambisa u200 omunye njoba mina ngize la imali enginikwe yona nginikwa abantu bengingayicelanga ngicele kumnikazi wegolide silahlekelwe ukubamba the blessing from God yeah ukuthi wena unoNkulunkulu wakho yebo ozothi mawuthi uNkulunkulu ngelinyanga ngifuna ukutholela lento ubufakazi asiyeke lento yokuba nomona yeah ngangisebenza u3 days nginomngani wami yena usebenza kahle kunami okay ngifuna ukuveza lento yokuthi njengoba lokusebenza ukuthi abantu bangacabanga ukuthi wonke abantu bayosebenza noma nosebenzayo akusho ukuthi hayi uyasebenza ukuthi akanaso isidingo sokuthi wena umnike imali yes uyasebenza umbona esebenza unaso isidingo mhlawumbe uthola ukuthi le mali ade isebenza seholi mhlawumbe ayisekho fanele sihambe ngomoya sibalekile ukuthi sibe nomoya ongcwele yes okay ngiyasebenza ke buka ke ubufakazi ngisebenza u3 days mina umngani wami usebenza insuku zonke futhi uhola ngesonto ngiphuma emsebenzini bengithandile mase kufika ukuthi angingombheka nje ngoba vele ngidlula ekhona edrobheni yes ngangisheshe ukuphuma ngiphuma u12 ngidlule ngimbone mengidlula ngimbone sixoxele kwase kuthi kumina angikhipha imali ngimunike asimlaleleni umoya ongcwele okay mawungena umoya ongcwele uzothi uzobona uneli ukube labantu laba abanikelile ukuthi ngize la ukuba balalela umoya ongcwele yes bayazi ngiyasebenza mina ngithe uNkulunkulu isign yokuthi ungithumile futhi ngiyokwenza umsebenzi wakho yes nokuthi ngifuna ukuthi uziveze ngathi ngifuna uziveze angifuni ukuhamba ngokwami nokucabanga kwami bayikhipha bakiba futhi engaphezulu bakithi uNkulunkulu uzobabusisa yebo ngoba banikelela umsebenzi wakhe yebo banginikile imali nginayo yes ukuthi uyakwazi ukunika umuntu imali enayo akusho ukuthi uyozunika futhi nomuntu ongenayo imali yes so mase ke ngifika ke sixoxe kwathi fika kumina ukuthi angimnike imali ke mase ngimnikile imali ngithi mina hayi awuthenga idrink ngiqamba mina ngokuthi hayi ukuthi ngakhipha imali edrink mhlawumbe ngakhipha leyo mali edrink kodwa ngayinika igama ngoba idrink iphuza idrink ngiyazi uyasebenza unayo imali yokuthenga idrink futhi akubanga ukuthi imali ngempela idrink yamanje umalini
28 rand kwezinye indawo 25. Angizange ukuthi ngayiqamba igama nje ngenzela ukuthi ngoba vele uyasebenza kanti mina ngokwenza kwami lokho mina umoya engcwele othi angikhiphe imali into uNkulunkulu athi yenze Yes. mina uthenga idrink ngiyayiqamba wabonga uNkulunkulu uthi kusukela ekseni ngibe ngikhuleka hayibo uyasebenza lo muntu ngibe ngikhuleka ngicela imali eshepu sengizothenga ishepu kuyenzeka umuntu esebenza kodwa benesidingo abe nesidingo khona ehola asingabukini ngamehlo enyama nomuhlo nemehlo ukuthi ha uyasebenza hola umoya ongcwele ngoba ngesikhathi uthi isikhona isidingo le mali le iyi blessing yebo yena ucela uNkulunkulu ngengifundisa izingane ukuthi don't just rush to your father to your mother ukuthi ucele ngoba wazi ukuthi uma wakho uzoprovide with everything you start fanele zifunde zazi ukuthi isicelo siqala ucele uNkulunkulu God provide my father provide my mother with money because mina ngifuna ukuthi uma ngithengele ukuthi the time you approach sometimes is just approaching ngane zisicela uthola ukuthi unayo uvela uthi anginayo ngamabomu vele ngizoke ngithi anginayo nginayo ngoba wena fanele ingane zifunde ukuthi imali nale mali oyifuna nalento oyifuna kumzali wakho imali nayo uyithola kuNkulunkulu thina fanele uthi uNkulunkulu asithembe yena ngoba ngelinye ilanga uyongabi khona lo mzali yes uyoya kubani you rush to bani ukuthi my father ngicela lokhu kunobaba lo Abba Father lo la egameni yes le igama leqamba lolodo wenzelani wehlukanisela ukuthi kube luhlukaniseke wahlukanisa kanjalo ukuthi uzungadideki utshela ukuthi wena hayi simkhonza zonke izinsuku asta akushonga ukuthi akukho la kuthiwa simkhonza zonke izinsuku kuthiwe asisebenze abanye bazosebenza kanjani ke babusha bangu bazohamba bayoshumayela umsebenzi loyo umsebenzi abayilo khonza bazowenza lo msebenzi zonke izinsuku zonke bafanele bawenze zonke izinsuku then on the Sabbath day iyona lento esilahleke ngoba asisafundi uJesu wathi mefika wafundisa okay sibheka leyo kungcwelisa ukuthi ngibasensify ngifuna ukuveza leyo ukusentify uJohn 17 cela umfunde ngesingisi ngizofunda ngesizulu uverse bani uverse 17 17 sanctify them by your truth your word is truth utheni lapha ya ngalolu suku ngiyabasensify yes sisensifywa ngeqiniso izwi yes ingakho ke ngalolu suku kuhlaliwa phansi yes ke okokuqala ke uNkulunkulu udale le couple le yes yona qale wayifundisa le couple yasiba nani nabantwana yafundisa abantwana babo yes kwandiwa ke emhlabeni uNkulunkulu baye bathi mebese beyichaza khona bakwazi ukuchaza kahle okay uNkulunkulu ungcwele ngithi yes ufuna ubungcwele nomshado nawo ungcwele yes ubungcwele yes ingakho umuntu engashadile nje akenzi lutho uyahlala nje noma ngabe kuthiwa uyamlobola mase sengifundisa ngiyobuya ngelilanga babasha ngifundisa abantu ngale sifundo ukuthi uthe uNkulunkulu ethi akafuni ukudivorce yes yoba lapho ke ukuthi bafunde abantu ukuthi wenze njani ngoba baya naba abazalwane bayadidana ukuthi bafuna ukuthi hayi ngeke phela bakhona ligama abasebenzayo basebenzisayo ukuthenga ingulube isesakeni
lesizulu. Oh, okay. Ehe. Awusiyona Abanye bathi ukutest drive yonke yes, leyo. awusiyona Okay. ingulube azi kahle. Awusiyona ingulube mawumuntu uzofunda lapho. Oh. Kuba ungcwele uNkulunkulu ufuna yonke into yenzeke emshadweni. Ngoba umshado wawungcwelisa ubungcwele. Yeah. Yes. So ngiyabangcwelisa ke u17 bangcwelise ngeqiniso izwi lakho liyiqiniso. Oh bengifuna ukuveza lapha ngesikhathi sisebenza ke uthola ukuthi ugeza izitsha lana uyanxapha uyadinwa mhlawumbe uyazigeza vele awufuna ukuzigeza lezitsha uyaklina mhlawumbe ukhathela awufuni so on the Sabbath usuphumula kuyona yonke le usuzozingcwelisa usuzoziklina izwi ilona elingcwelisayo ingakho into efane eyenziwe emabandleni fanele bafundiswe abantu mase sabantu sebephendukile batshela ukuthi batshela ukuthi abantu khona abantu abafanele bafundise abantu eceleni nakufundiswa eceleni fanele lonke ibandla lihlale phansi lifunde fundiswe yeah ngokwezigaba zalo ingane zifundiswa ngokwezigaba zalo abadala bafundiswa ngokwezigaba zalo yes lapho ke sizokumkhonza uNkulunkulu sizoba perfect ngoba uNkulunkulu ufuna sense ubona abantu beduka basi asitshelwa lutho emabandleni ethu uzuzitholele wena uzuzifundele wena uzusizele wena umoya engcwele usizele wena uNkulunkulu ukuthi kahle kahle fanele siphile kanje ingaka uNkulunkulu ke manje ethi asiphenduke ingake sesisiza uNkulunkulu bayakwenza abazalwane bayazenza izinto uNkulunkulu meshinto usuke ebona ukuthi khona abantu abenza izinto batshela ukuthi ku right kanti ku wrong ngiyakuzwa yes so ke sesitholileke ukuthi li sign yes phakathi kwabani komuntu noNkulunkulu hayi phakathi kwamjuda hayi phakathi kwa Israeli umuntu iBhayibheli lalibhalela umuntu ukuthi umuntu azike lo yaShabbat isign Abba Father from the eternity okay yes siyaqhubeka ke siya kuIsaiah 58 Isaiah 58 verse 13 uma ulibuyisa unyawo lwakho ocela uqalele ngesingisi if you turn away your foot from the Sabbath from doing your pleasure on my holy day and call the Sabbath a delight the holy day of the Lord honorable and shall honor him not doing your own ways nor finding your own pleasure nor speaking your own words. No 14. Then you shall delight yourself in the Lord, and I will cause you to ride on the high hills of the earth, and feed you with the heritage of Jacob your father. The mouth of the Lord has spoken. Yeah. Akhuluma uNkulunkulu. Nje. Akhuluma umuntu. Yep. Asilifunde ngesizulu ngolimi lwethu ngoba ingako nje la lokho nje la uyabona uzobona ukuthi alishintshile imessage isiZulu nesingisi nabafunda liphi nebafunda ilanguage yabo imessage yodwa umehluko language yakho ukuthi wena understand ngelanguage yakho yes kodwa uzozwa into efanayo amaJuda bafunda ngolimi lwabo bafunda the same verse imessage yafana yebo uma ulubuyisa unyawo lwakho kulo isabatha ukuze ungenzi umsebenzi wakho owakho lo msebenzi akufanele uwenze ngosuku lwami olungcwele kusho uNkulunkulu yes wena eyakhe imisebenzi uzoyenza ngikunikile lento ifana no 10% ngikunikile insuku zakho ezakho yebo uthi la uma ulibuyisa unyawo lwakho kulisabatha ukuze ungenzi umsebenzi wakho ngosuku lwami olungcwele akuhlukani usuku lwesikhombisa
lwesabatha lukaNkulunkulu akuhlukani. Akuhlukani. Yes. So nala uyayicacisa nje clear ukuthi umsebenzi wakho noma ngabe imuphi owakho Yes. awuyukuwenza ngosuku lwami olungcwele. Yebo. Ulibiza isabatha ngokuthi intokozo. Ngichazile ngathi ngesikhathi sisebenza even emsebenzini ngesikhathi usebenza uba overwhelmed ube naleso sithukuthezi ube naloko ukucikeka la uzothokoza Yeah. noNkulunkulu ingakho efuna iattention. Yes. Ufuna iattention ukuthi awuzothi usafunda ngoba eqaleni bengekho amasinagoges edala umuntu. So isabatha was for the family. Okay. Ayengekho amasinagoges ayengekho Yes. amathempeli. Yes. It was for the family, the Sabbath. Yeah. Nawa lo yamndeni o2 awukakabi nabantwana Yes. wafundiswa. Luyintokozo uzothokoza. Yeah. Luyintokozo nolungcwele luka Jehova ngokuba lunodumo. Ulidumise nawe, ludumo kuyena. Ulidumise, ungahambi ngendlela zakho, ungawuqhubha umsebenzi wakho. Ukhulumise. Uzusho ukuthi awukhulumi ngisho noma yini. Uzokhuluma ngezosithokozisa. Yes. Sizofunda ngoNkulunkulu, sizokwazi ngaye. Ngikhona uyakuzijabulisa kuJehova ngikukhweza endaweni eziphakeme zomhlaba. Ngikuphi ukubidla ukuba ulidle ifa lika Jehova uyidlo ngokumlomo kaJehova ukhulumile. Yes. Alidinge kutoli kwakhe. Yebo, yezwakala. Lizikhulumela lona. Okay. Lazikhulumela iBhayibheli. Yebo, yebo. Asiye kuIsaya umprofeti lo angithi. Isaiah 66. Okay. Mawusuyifunda kahle nje ufunde kahle mawususekhaya uIsaiah 66. Usho kanje uJehova, okay. Bengifuna isihloko. Lapha ya isihloko singale kulokhunje kodwa sisiyeke ngoba sikho la 66. UIsaiah 66 uverse 22, siqale kuverse 22. Oh, okay. Ngifunde nami? Ngicela usiqalise. Okay. For as the new heavens and the new earth, which I will make, shall remain before me, says the Lord, so shall your descendants and your name remain. 23. Yes. And it shall come to pass that from one new moon to another, and from one Sabbath to another, all flesh shall come to worship before me, says the Lord. 24. And they shall go forth and look upon the corpses of the men who have transgressed against me, for their worm does not die, and their fire is not quenched. They shall be an abhorrence to all flesh. Okay, angifunde nami ngesizulu. Yes. Isaiah 66 verse 22 ngokuba njengokuba izulu elisha nomhlaba omusha engiyakukwenza. Kuya kuma phambi kwami usho Jehova. uNkulunkulu usazosenzela umhlaba omusha. Oh yes, okay. Usewenzile already sekusela ukuthi uthi ulokhunja usambulo ngabona izulu elisha nomhlaba omusha kwehla. Sekusela ukuthi kwehleke. Yes, yes. Uthi uNkulunkulu ngesikhathi sika Noah esikhathi ubhubhisa umhlaba ubhubhisela nomhlaba akanalunye isona ngasifuni usuke clean. Yes. Akasifuni isona kumele sikwazi lo ukuthi isona akasifuni. Oh yeah. Suke clean wathi ke kwase kuidumbuke iphunga ledumbuke zilanyukelwa sethi ke ngeke ngiphinde ngubhubhuse ngamanzi lo mhlaba lo manje ususalelwe ke umlilo. Yes. Sewubhubhisa ngomlilo. Yes. Yes. So ngokuba njengoba izulu elisha nomhlaba omusha engiyakwenza kuya kuma phambi kwami usho uJehova kanjalo kuya kuminzalo yakho ngegama lalo kuya kusukela ekwethaseni kwesabatha kuye kwenye kusuke kwelinye isabatha kuye kwelinye yonke inyama iyakufika ukukhuleka phambi kwami usho uJehova. Yes. Emhlabeni omusha.
angeke isabatha libe seqaleni angithi utheni uyisiqalo Yes. uyisiphetho Hey. useqaleni isabatha liseqaleni Yes. endalweni egcineni futhi likhona isabatha Ngiyakuzwa. ukhona impendulo yokuthi ukhona waliguqula isifundo sangelinye ilanga Yeah. ngabe lo waliguqula simelo yini ukuthi simlalele kumuntu Ngokumuntu. yes kumuntu ukuthi wena uyalalela uthi uJesu niyeka imiyalo kaNkuluNkulu nithatha imfundiso zabantu niyeka imiyalo kaNkuluNkulu Yebo. kodwa uMetu 5:17 Oh niyeka imiyalo kaNkuluNkulu nilalela imfundiso zabantu uke wathi umoya ongcwele vele ake nifundeni isambulo 13 Okay. yes la isigameke sisazokwenzeka la uJesu ethi khona kuMetu 24 khulekelani ukuthi ukubaleka kwenu kungabi sebusika nangesabatha Oh ngoba isilo sisazovumbuka la esithi umhlaba wonke uyobukhuleka kuso athi uNkulunkulu lapho abantu bayobe bamkela uphawu sikuzwileke ukuthi isabatha liwuphawu lwaphakade Yes. nalo lizobe lamkelisa abantu uphawu A sign. Okay. yes usuku lwesabathi ilokhontra liyisign Lisign lo. nalo isilo sizobe sinosuku la kahle kahle sekwaguqulwa ngoba uDaniel umprofeti naye wabona lento izokwenzeka ukuthi iyohlosa ukuguqula imithetho nezikhathi Yeah. njengoba sesazi ukuthi thina u12 usuku liphela ngo12 Yeah. kwaguqulwa umuntu Yebo. ulalela umuntu noma ulalela uNkulunkulu okwakho kodwa kumele ufundisiwe Ngiyakuzwa. usho njalo uJesu nibafundise njengoba sithunyelwa ukufundisa ngizofundisa yonke into angizili ukuthi mhlambe ngithi hayi cha kuningi ngisazokufundisa Yeah. akufuthi yena umoya ongcwele lokhu ngikufundisa ngoba abantu badidekile bazidide bona vele sikhule sikhonza ngalo lusuku olunegama nalo leli gama siyothola ukuthi kuze kuthiwe Sunday inkosi kokusuku lwelanga ithi uHezekiya babonakala beflathele ithempeli bekhonza ilanga Yeah. uyazithalalisa izinsuku zokungazi Yes. wena wazi lutho uyazithalalisa lezo nsuku Yeah. hayi uyaxolelana nje ingake efanele sifunde imbhalo kumele ingake umoya ongcwele lo nyaka unyaka wameqiniso Oh yeah. ukuthi fanele sithola amaqiniso manje njengoba isabatha lisendalweni emhlabeni omusha ngabe uNkulunkulu njengoba lisemyalweni ngoba uthi uJesu angizili ukuzoyichitha usho leya imithetho eyishumi njengoba ke usemthethweni iyodwa nje into esilwa nayo ilomthetho lo wesabatha asinandaba neminye ngeke ngizibuzeke mina ngithi okay kule yishumi mina ngigcine eyishumi ewu9 mhlambe mase ngiphula lo wokubulala ngibulale le minye ewu9 njengoba ethi uJesu mawuphula owodwa uphule yonke okay thina sinalo thina ke sivele siyakholwa ngiyazazi thina abazona siyakholwa Yes. ngoba njengoba ungabulali ngoba uyawugcina umthetho Yes. uyawugcina nala eSouth Africa ngase kuthiwa uhlele eSouth Africa mase kuthiwa ugcina umthetho wala eSouth Africa ungakwazi ukuhlala into efanele sizibuze yona Angeke ngoba manje kumele ugcine uzoboshwa into ezokwenzeka. Ngiyayithanda ke leyo mpendulo ukuthi uzoboshwa. Yeah. Okay. Mina ngigcine u9. Ngiphula lo wokubulala.
ngiyalinganisa ehe baba uShabanga ugcine u9 naye aphule lowo ukuthi abe nomunye uNkulunkulu okay ngiyalinganisa ayigcinele yonke leminye ngoba sinjalo thina ngizophula leminye ngizangizo njoba phela njoba ungabulali njoba ungebi uyawugcina yeah uyawugcina khona usindisiwe awebi ehe uyawugcina siyazi futhi ukuthi akumelanga sibe nabanye uNkulunkulu akumelanga siqamba amanga yes nalo yana ke naye ke agcine u9 omunye akhonza izithombe kodwa leminye uthana okay lo munye ayigcine yonke aphule lo wesabatha uyabona ukuthi sonke sikhethe kodwa umbuzo wami uthi omuphi ozokwamukeleka uNkulunkulu ogcina yonke imithetho hayi ngiyabonga because yonke le mithetho le ngiyabonga ngoba angithi uyayibona ukuthi ngihlukanise kanjani ehe mina ngiphula ngigcina yonke ewu9 ngiyabulala nje noma ngiyabulala yazi ngiyibona lo ngikuzwa kahle nalo ya ugcina wonke ugcina nesabatha ewu9 uyaligcina isabatha ewu9 bese uyaphinga yasisho njalo lo gcina nesabatha uyaphinga okay kodwa hayi shem uyaligcina nalo isabatha kodwa yu9 sonke sigcina ewu9 kuya ngokuthi imuphi enguphulayo njoba ngibuza usungiphendulile uqedile kulungile bese sombona kuJesu ukuthi ke eyinkosi yesabatha uJesu mefika yena wenze njani lokho kuzokunika ukuthi ke wena njengoba uthi ukhonza uJesu mhlamba ke siye 10 minutes yeah 10 minutes yeah 10 minutes okay kuJesu asiye kuJesu uJesu wezelani Matthew 10 okay Matthew chapter 1 verse 20 asigijimeke mhlambe ngoba phela manje ufanele wazi ukuthi ene uJesu nesabatha yakhe ngoba njoba isabatha kuusuku uJesu ke nesabatha yakhe khona uzokwazi ukuthi ke uJesu wenze njani ke ngalolu suku okay abafundi bakhe benzani ngalolu suku esefile uJesu kwenzakalani ngalolu suku okay ngoba kalona usuku esevukile abafundi bakhe baqhubeka benze njani okay ukuze ke uzufune examine wena sizihloleni nina yes izibone nini ukuthi nenze njani senifundile sizoqhubeka kuyona ke manje okwamanje sizoyivala la for namhlanje then bese siyaqhubeka kuyona hayi cha siyabonga wayicacisa ngiyazi imibuzo sasekhona futhi sasemningi but ke mhlambe mabe sibuya mhlambe uzothi mawechaza mhlambe kube nespace sokuthi siphendule few leyo mbuzo yes ngoba njengoba usufundile okwakho ukufunda ukuthi hlala phansi nawe ufunde usuke ungafundisela ukuthi angifuni uzuzikhathaze uzuzihlukumeza umoya ngoba uzobuhlukumeza iargument futhi uzobuzulwela wena ulwela uNkulunkulu yes uzovela fanele uvela umuntu afundeke ahlale phansi naye ayihlole imibhalo ukuthi njalo okay ake ngivale nje ngalombuzo wenzo uphendula ke bese siyayivala ke le yamanje ukuthi because abantu abaningi bathe mina ngikhonza uJesu wayefanele ngigcine isabatha ngiyazi sisazongena kuleyo phathi kaJesu mhlambe nje in short izosiphendula izophendula uma sesibuye okay asiyeke ke ungasayiphendula ngoba futhi isabatha silikhonzi ima uzwe kahle isizwe kahle ngoba indaba isekulaleleni ukuthi ngesabatha kwenziwani siyakhonza hayi ukuthi kukhonzwa iloni isabatha alright hayi cha sibonge siyakhulisana siyakhana siyasizana iyona inhloso ke la yale channel nje ukuthi ekugcineni sonke simithane yes sigcine sesikhuluma ilanguage eyodwa
Ngiyabonga yazi i-message oyikhulumayo ngikulalele. Babuduba naye khona amazwi any common ngawo Ngawo. awakhulumile. Oh, okay. Yebo so nje hayi cha. Siyabonga. Siyabonga. Asibonge asikhuleke. Yebo. Baba osekhaya ezulwini. Sikunika udumo. Yes. Inkazimulo eyakho. Yebo. Udumo olwakho. Yes. Baba njengoba bengikhuluma bengazovela bengazile ukuzovela. Angifune nakwaziwa. Ngifuna kuvele wena. Yebo. Ngifuna kwaziwe wena. Ngoba mesifunda izwi lakho sisazi wena. Awuguqukanga usho njalo wathi awuguquki. Yes. kuMalaki chapter 3 Yebo. wathi awuguquki. Uma baba ungaguquki ngabe thina kumele nisikuvumele ukuguqulwa okwenziwa abantu. Sicela usisize Yes. siphenduke. Sisize senze intando yakho. Ngoba izwi liyintando yakho. Yebo. Izwi liwena. Ngoba lukusho kwakho. Ngoba uthe awusiyena umuntu ukuthi uqamba amanga. Yes. Ngoba uma sizokwenza isikuthandayo kusho ukuthi sikwenza umqambe manga. Uma senza okwashiwa abantu nakhona lapho sikwenza umqambe manga. Njengoba walibeka izwi wawufuna siphile ngalo, wawufuna sihambe ngalo eliukhanya. Ukuze kukhanye engqondweni zethu, ukuze kwazeke ukuthi uNkulunkulu. Yes. Baba siphukuzwa ngoba sinale nkinga yokuba singezwa leyansila esayithelelwa uAdam. Adam akezwanga, akalalelanga, nathi sisefana naye. Asizwa. Wawumtshelile uAdam ukuthi angadli la. Wamtshela isizathu. Yes. Izinto ozishilo uzibeke ngezizathu. Kodwa leyansila eyayiKAdam isimbethe. Inature yaAdam yokungalaleli isekhona kuthina. Sinenkani. Yes. Sinokuthi siyazi fanele senze ngikuthanda kwethu. Sixoleleke uNkulunkulu, sithethelele. Zambule, lambule izwi lakho. Likhanyise engqondweni zethu. Njengoba bethu uDavide inkosi ukuze ngingoni ngiyakuloba izwi lakho. Ngenhlizweni yami. Yes. Baba liukhanya. Siyabonga mdali. Busisa umntwana wakho. Ngiyoloku ngishilo ngithi izibusiso aziwele phezulu kwakhe. Ethobela umsebenzi wakhe. Akathobeli thina, akenzeli thina. Kodwa wenzela igama lakho. Abantwana bakho bedukile, bedukisiwe. Babambelela bazidukisa abanye. Yebo. Siyabonga mdali. Busisa le stage, busisa konke. Yebo. Yonke into le ilena ayibusiseke. Amen. Ngiyadala ngiyakhuluma on the position of yokuba umprofeti. Konke akubusiseke. Amen. NgoJesu Kristu oyinkosi nobuyayo kuzwe phakade. Amen. Amen. Asiyabonga. Ngomsa wenkosi asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen. Amen.